I-ANC isiqalile ukuthatha i-advantage kuma-legends noma kubaculi yasebaphupha ngokuthi ibanike imadlana bese ithi abahambe bayocula ngayo emgaqweni. U-Elvovo Tirango ukhale impelasonto yonke ecabanga isimo sakhe sokushiwa abantu ayekade ethembele kubo emva kokulahlekelwa yikho konke ayenako. Kanti i-Marshall Stock Investment iyithemba kubantu abaningi abafisa ukuzenzela imali insuku zonke ngaphandle kokujuluka. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma. Sanibonani. I-ANC isiqalile ukuthatha i-advantage kuma-legends noma kubaculi yasebaphupha ngokuthi ibakhohlise ngemadlana incane bese ithi abagijime bayocula ngayo emgaqweni. Lokhu kwenzeka emva kokusabalala kwevideo eveza uThizozo waduma kakhulu eminyakeni edlule kanye noDanger owayeyilungu leBig Nuz. Laba babonakala emgaqweni bedansa uyazi ukhongolosi unesidina mfethu unesidina ngempela ke manje. Uyazi ulokhuzana uDanger uDanger weBig Nuz wase-Afre bese kuba ulokhuzana uThizozo. Igenge yaduma kakhulu ngaleza ikhathi edlule yayishawa ke inamba lapha hayi indaba yokudlala. Yayishawa kakhulu so manje uyabona iminyaka ihambile uyababona nje noma bedansa emgaqweni amathamba wasavumi kodwa bazothini ukhongolose phela ukhokhile manje kufanele voteli ANC besovota uyabona ukuthi ngisho intshebe isingwevu mayephuka lo muntu lapha lophinde lihlangane ninithamba nje nimgcumisa phambi kwabantu axayekile lapha ama2K awazi nokuthi kwenzakalani obani labo baba lapha abathi asivoteli Xolise nantu udaba. U-Elvovo Tirango ukhale impelasonto yonke ecabanga isimo sakhe sokushiwa abantu ayekade ethembele kubo emva kokulahlekelwa yikho konke ayenako. U-Elvovo Tirango ugonyuluke kwishow kaLinda Sibiya kwiGagasi FM. Uyazi u-Elvovo mfethu wake wayiphatha i-showbiz lo yamjidi. Yabona nje ngicabanga kwakuma 2007 ziya ko-8 lapho ayikho ishow yayiba ishow u-Elvovo engekho. Ngiyayibona nje lento ye-stroke into encane edlulayo lena ngoba vele ngiyabona nje uyayimisela and ushaya ifizio and nje uyalulama usuku nosuku. Into enginenkinga yayo njena ilabantu abamshiya emva kokuthi kungahambi kahle emculweni. Wayesenane iTirango Records right? Ngiyamkhumbula. Uke wacula noZexbantwini kahle wadiscover uZexbantwini. Abantu abaningi abakwazi lokho. Ngiyabona nje ama2K engihlahlela amehlo. But anyway, alikho izulu eliduma lingadluli, Asixolise nantu udaba. Elvovo bakuthanda wena. Ngifikelwa inyembezi Mr Magic. Because ngiyazi la ngiphuma khona. Yeah. Ngiyabazi umzimba ngiphuma kubona. Nama ngathi ngibuye kanjani. Kodwa ngokuthemba uNkulunkulu ngila ngikhona nokuba naye ubabutheli. Ngila ngikhona namhlanje. Nginesibindi sokufika ngizokhuluma phambi kwabantu ngempilo yami. Sure. Because ngiphilile impilo emnandi impilo enhle ngaba nako konke kuhamba konke abantu baqala baqhele eduze wami kodwa ke uNkulunkulu wathi hayi mfana wami akukapheli ngawe uzobuya futhi kodwa uzobuya usukhaliphile manje usuwazi ukuthi ukuphi okuright ukuphi okwrong ibapha aba right ibapha aba wrong. I-Marshall Stock Investment iyithemba kubantu abaningi abafisa ukuzenzela imali insuku zonke ngaphandle kokujuluka. I-Marshall Stock Investment isimkantshubomvu uyazi kubantu abathanda imali esheshayo nje nemali yabona imali ozokwazi ukuyenza zonke izinsuku yabo. I-Marshall Stock Investment ngicabanga ukuthi right for abantu abanaleyo interest. Into emnandi awujoyini ngemali enkulu mhlawumbe o6000 kuqala ku500 ukujoyina and uqala ukuwithdrawa uqala ku300 ukuwithdrawa. Ngisho kuthiwa yinini ngisho kuthiwa impela sonto noma yinini uyakwazi ukuwithdrawa. So i-Marshall Stock Investment ithi ayihluke kancane ke. Sanibonani ngethemba ukuthi niyaphila ngiphathele uplaka omuhle kakhulu enginethemba lokuthi nizowuthokozela njengoba nami ngojabulelile nje. So uMarshall Stock Investment igama lawo Marshall Stock Investment laphana kwenziwani na inkampani lena edila nokuhwebelana kwama-shares
nenkampani ezinkulu kanye nenkampani encane kanye nomuntu osafuna ukuqala ibhizinisi. So into ihamba kanjena-ke khona-ke ukuqala ukufaka kwakho, ukuqala 500 rand, uqala ukudepositha, uma usufuna ukudraw ukuqala kwe-300 rand. So into ithini-ke, uma ufaka umuntu uthola 8% wemali angine ngayo. Umuntu omfakile umfaka umuntu uthola 3% wemali funaye angine ngayo. Ama-deposits again reflects same time, ku-automated reflects same time. If maybe i-weekend kuyenzeka ay-reflect same time, isuke izothatha i-hour. Uma inga-reflect same time, i-reflect same time or ithatha i-hour. So ikusiza umuntu-ke yedwa akavumelekile la ukuthi e-create ama-account more than one account. Uba ne-account nje yodwa bafethu.